Sanibonani bathandekayo, ngiyambulisa egameni lenkosi nomsindisi wethu Jesu Kristu. Ngiyathokoza-ke bathandekayo ukuba kanye nani nanamuhla sizofunda sonke ndawonye izwi lenkosi. Sizosherisha reality lokho esikufundile. Haleluya. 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 Ngiyabonga bathandekayo. Sizobonga uNkulunkulu simdumise sisendaweni eyodwa ngezimpilo asithe zona, noma singaphilile, abaningi bengaphilile, siyathokoza kodwa ukuthi uNkulunkulu siphile ithuba lokuthi sibe khona ndawonye. Nogogo Bhinyoni naye ubuyile beyobheka abazukulu nabantwana, khona naye ugogo Bhinyoni phakathi kwethu. Siyabonga ngalokho, inkosi ibabusise. Siyathemba ukuthi nesandla sikaNkulunkulu sikhona lapho umntwana engaphilile, sikhona isandla sikaNkulunkulu. Awuzokuthi ngoba kuhamba ugogo kuhamba ithemba, kodwa ugogo ufike nethemba, yaqhubeka futhi ithemba ukuthi umntwana uzophila. So ngibona ngenye imini segijima la, one of the days. Siyabonga bakithi notata bavukile isikhathanyana lesi uNkulunkulu abaphezulu ukuthi babe namandla okwazi ukuba khona phakathi kwethu. Siyakubonga lokho. Ngiyaqala ukubona mina utata for all these years engimazi ngazo, 46 years ngidinqwa phansi ngumkhuhlane, alale nje ehlulakala idlala ufike umkhuhlane uhambe nezwi ngesinye isikhathi. Kodwa-ke uNkulunkulu umnikile amandla ukuthi akwazi ukusukuma, noma zethu bakwazi ukusukuma babe kanye nathi bantakwethu. Ikhona le mikhuhlane sidinga ukuthi siyibheke, sizibheke nathi sifudumale lapho sikhona. Izinto ezimsusayo oCyril Ramon, ubani owazi uCyril Ramon? Yawazi uCyril Ramon? Tsindani uCyril Ramon. Cyril Ramon itswiri, yalazi itswiri, akazolazi itswiri. Mtsheleni ukuthi yini lezi zinto ezishoyo. Ulamula, Cyril Ramon, itswiri ngase ophongolo ukuthi itswiri, ulamula. Sihle zonke lezo zinto itswiri, sihle njalo thina ophongolo. Ezothi umzimba zilwe namagciwane angenile emzimbeni nezinye-ke bathandekayo. Lapha kamazeta akhona ama-Cyril Ramon, ngingawalanda khona ngikho ngikwazi ukuthi umzimba ufudumale. Siyabonga-ke bathandekayo. Ngifuna ukubheka kanye nani bantakwethu indaba yensindiso, kakhulukazi ungikhuthazile ukuba laphaya ku-conference last time ukubheka umsebenzi wensindiso ezimpilweni zethu. Bathe lapha yini umphumela wensindiso, bashilo lapha ku-conference, bathe implication of salvation. Ngithanda lokho ngoba babekhuluma ngendaba esi-affectayo thina sisindisiwe right through. Ngicela sifundeni laphaya kwabaseKorinte lesibili chapter 5. BaseKorinte lesibili chapter 5.
sifunde uverse 14 size siyoma ngoverse 21. Uverse 14 size siyoma ngoverse 21. KwabaseKorinte lesibili chapter 5. Siqale uverse 14 size siyoma ngoverse 21. Omnye sayitholile ke angifundele bantwethu ngesizulu. Osayitholile angifundele ngesizulu. Second Corinthians chapter 5, verse 14. Ngokuba uthando lukaKristu luyasiqhubezela, sibona lokhu ukuthi munye owafuna bonke, ngakho-ke bonke sebafa, wafela bonke ukuze abaphilayo bangabisazilela bonke, kodwa baphilele owabafilayo wabuye waphila. Kanjalo asisayi kwazi umuntu ngokwenyama, ngoba besimazi uKristu ngokwenyama, nokho manje asisamazi. Kanjalo uma umuntu uKristu kuyindaba enhle, owakuqala yasevela kuhle, kepha konke okaNkulunkulu owenza ukuba sibuyisane naye uKristu wasinika inkonzo yokubuyisana. Ngokuba uNkulunkulu ekuKristu wenza ukuba izwe libuyisane naye, engababaleli izihambelo zabo, ebeka kithi ilizwi lokubuyisana. Ngakho singamanxusa kaKristu ngokungathi uNkulunkulu umusa nathi. Siyalincenga isibonelo sikaKristu sithi, buyisanani noNkulunkulu. Ongasazanga isono wangenza isono ngenxa yethu, ukuze kuyena senzeke sibe ukulunga kukaNkulunkulu. Angithandazele baba. Siyabonga amazwi akho namanje ekuseni uNkulunkulu othandekayo. Siyabonga uNkulunkulu namanje, siyabonga ukubana wakho lapha uNkulunkulu namanje esabile uyena Nkosi omkhomile namhlanje uthathe lesemeseji baba uNkulunkulu namanje ithina ngezwi lakho baba uNkulunkulu namanje eliphilayo uNkulunkulu omangalisayo. Siyabonga ngobuso bakho ukuthi ugcwalise uNkulunkulu namanje akhulume lokhu abasomane kuYesu lakho uNkulunkulu namanje ozoletha impilo kuthina, kulethe ukuphila nasezweni uNkulunkulu omangalisayo. Ngoba siletha wena seNkosi uJesu Kristu. Amen. Ngiyabonga abathandekayo. Ngithole ngalesi sikhathi ngilaphaya sine-conference beqaqisa laba bazalwane ngendaba yensindiso. Ngathi mangibheka emuva, ngibheka lokhu abakushoyo, ngathola ukuthi kuningi edinga ukuthi sikufundile kuyona indaba yensindiso. Ngoba uma seyifikile insindiso awudingi nokuthi ucaciselwe ama-implications ayo, ayavela ama-implications ensindiso uma seyifikile emntwini. Ngoba kufika umuntu, insindiso ingumuntu ofikayo kimina, and therefore uma efikile umuntu empilweni yami kuba khona ushintsho olubanga lama-implications. Ngiye ngathi kuyibheka indaba yokuthi abayazi kangakanani abantu insindiso. Ngaze ngathi uma ngiyicabanga ngayifanisa ne-community development
babili abantu bekhe bathathu ngoba zethu abantu bekhe baya sokwenza i-community development kanye nawo. I-community development inama-levels ayi-4 noma bathi ke bona lapha inama-generations ayi-4. Generation 1, no generation 2, no generation 3, no generation 4. Ngizobuye ngene kuwona kodwa uma seyifikile insindiso ifike isifake ku-generation 3 and 4. Uma seyifikile insindiso isifake ku-generation 3 and 4 of development. Asithe nawo nganoma ngangiyithanda le ndaba yini ngazi ukuthi ingane noma bayikhanda bona-ke kodwa u-generation 1 yile generation noma yile level ye-handout. U-generation 1 le level ye-handout isibe ne-theory yayo ekuthiwa i-trickle down theory. Manje u-generation 1 lokho obanika kona abantu kuyafika kwabanye ayifiki, yingakho kuthiwa i-trickle down. Kuba khona izigebengu ezikhathayo lento ingafiki, lokhu kudla ekunikwayo noma lento eniyinikwayo ingafiki kwabanye. So ibe trickle down, ithiwa i-trickle down theory ngoba iyehla isuka kwabaphezulu kwabanamandla noma kwabanamagunya izisuka kulaba abaphuwa kwenza ukuthi badevelophe. Manje ngenxa yokuthi ayifiki-ke kuneziphazamiso ezibakhona-ke. Mina ngizibona ngeziphazamiso uma uzisakala ngathi thina kungusathane oba yisiphazamiso ukuze ingefiki lento. Inhle yona i-generation 1 suppose ukuthi ifike ebantwini uma ngaba khona abantu abayideliva nje kahle. I-generation yokuqala leyo. Eyesibili ibizwa ngokuthi u-generation 2 i-development 4. Uyabenzela abantu laba abadevelophayo noma umphakathi lo udevelophayo uyawenzela. You develop it for them. Bona balandela wena. Abakwazi bona ukuthi bazenzele lokhu odinga ukuthi bazenzele kona. Bagcina-ke uma usungasekho wena-ke mhlawumbe as a community worker bengasakwazi ukuthi baqhubeke ngoba phela bebesenzelwa wena. You did not give them izinto zakhona. Then kuze kulena-ke ethi uma seyifikile ivangeli u-generation 3 no-generation 4, u-generation 3 sorry. Ethi uma seyifikile ivangeli, uma seyifikile insindiso, ubonakale ukuthi ukhona umuntu ofikile empilweni yakho. Le generation ibizwa ngokuthi u-generation 3 ibizwa ngokuthi yi-participatory development. Participatory development. The community usebenza kanye nawo umphakathi. Usebenze nawo umphakathi, wazi u-equipe, utrainwe. Uma wena sowungasekho, umphakathi continues without you udevelop lama-skills njengokuthi sithi-ke kwa-development. If ucabanga ukuthi uzodevelopa umphakathi ngokuthi uhambe uyothola isikebhe sokudoba ubadobele, they won't be able ukuthi baqhubeke bona. Kodwa ubanika isikebhe sokudoba noma ubanika i-fishing rod, ubakhombisa ukuthi i-fishing rod yenziwa kanjani. Uma udoba bayibambe nabo bayiphonsa
njengokudonsa nawe sebaseyibambile uyizwe futhi ukuthi seyibambile nathi seyibambile inhlanzi uyidobele uyidonse inhlanzi bese ukhiphela ngaphansi umnike enze naye abambe usezothi ke the next day uyakwazi ngoba futhi akumthengelanga lama-fishing rod uzithengele yena lama-fishing rod umlekelele wena ukuthi awathenge. That's participatory uba yingxenye uma sefikile umoya ingcwele kumina ufika empowering umoya ingcwele kumina kwabase-Efeso chapter 1 ngane ngifundele khona abathandekayo ngangifundele ku-verse 13 ngane ngifundele lapho ku-verse 13 kuye nani yeah eselizwile izwi leqiniso ivangeli lokusindiswa kwenu elakholwa nguye nami nalewa ukuphaba olumoya ogcwele wesithembiso. Nami senizwile lelo vangeli senifikile kumina iqiniso ngabeka umoya ingcwele okuluphawu lesithembiso. Uma sefikile-ke manje umoya ingcwele uJesu usebenza kanye nami. I participate in the building of the kingdom of God. Usebenza kanye nami uJesu, angibi yisibukeli. Uma seyifikile insindiso angibi yisibukeli. I don't watch abantu abadlalayo kodwa iba yimini odlalayo nami ngoba usefikile uJesu. So you participate at the development. Inginika lawo manje ukuthi I have been equipped with the Holy Spirit to be able to do what I am supposed to do. Ngoba uNkulunkulu ungekho ukuze ngenze umsebenzi wakaNkulunkulu. Now le yesineke igeneration kuthiwa it's movement creation. Movement creation. You create a movement. Fela umoya ingcwele kumina. Ngihambisa ivangeli. Kudaleka amabandla. Created ama-organizations. Created amabandla. Kudaleka amabandla ngoba umoya ingcwele ufikile kumina. Kufika umoya ingcwele kungabikho mabandla. Hayi ngikhumbula izibuko la ngizokhuluma kahle. Kanene tata wawuthe eMlazi ina 60 how many years? How many years eMlazi? 60 bani? Ikhona. So wawuthe 65 noma kodwa kwakungekho lo nyaka uphelele kwakulaya. Ubiza iminyaka eminingi ukuthi 63 noma 65. No, that was 1960, 63, yeah. 63 years. That, 63 years in Mlazi. Now ngibheka khona ke baphela 63 years in Mlazi. Ikhona ngizama ukuveza lo ndaba ukuthi ikhona leyo movement creation yini kukona ayikho ngithi lethu this local church in a 40 something years 40 something 42 noma 43 now there sakumdeni 40, could be 43, no more 42 years. 42 years in existence. Mamkomo lihle lo uqalile wena i-movement oyiqalile. Babumkhize ithi lo uyiqalile wena i-movement. Eyi local church. Manje ngaba
engithi mangibheka nje bakhuluma ngendaba enzima laba bazalwane, i-implication, insindiso. Uma sefikile umsindisi empilweni yami, ufika nenye impilo ehlukile kule mpilo bekade ngiyiphila, efuze yena. Uma ngabe ifuze yena, I am the creator of the movement. I am the creator of the local churches. Angeke ndawonye ngoba ngifikelele kule ndawo, ngiyayibona u-level 2 no-level 1 ngiyabona. Asisho ukuthi they don't contribute to development, they contribute. Kodwa level 3 no-level 4, uma sefikile uJesu, nami ngikuba ingxenye yalokho. Uverse 14, ngicela size lapha ku-2 Corinthians chapter 5 uverse 14 lapho esifunde khona. Uthini ke manje uverse 14 umnyangifundele? Ngokuba uthando lukaKristu luyasikhubezela. Sibona lokhu ukuthi munye owafela bonke, ngakho-ke bonke sebafa. Munye owafa wafela bonke, ngakho-ke bonke sabafa. Bonke sebafa. Munye owafayo nguKristu Jesu, wafela bonke, bonke sebafa. That means thina esifelwe nguyena sesafa kula mpilo yethu endala yokungahambisani noma yokungaqhutshwa umoya oyingcwele. Sesafa kuleyo mpilo enjalo, sesafa kwimpilo sengibuyela kuyona ama-generations, sesafa kwimpilo ye-handout. Kodwa sekuyithina esiqhubayo ivangeli, sekuyithina esihamba kanye nomoya oyingcwele siqhube ivangeli. Uverse 15 ukhuluma ngendaba yokuthi bafa bonke ukuze bangabi saziphilela bona, kodwa baphilele yena owafayo wavuka on their behalf. Owafayo wavuka endaweni yabo, bangabi saziphilela. That means uma seyifikile insindiso angisaziphileli mina. Uma seyifikile insindiso angisaphili ngale ndlela yami yakuqala, sengiphila ngale ndlela yokuthi usekhona-ke mina ngifile ngiphilela yena. And therefore I am a co-creator naye of this movement, engumbuso kaNkulunkulu. Yena is the head of ibandla. Nam fanele ukuthi ngibe nale ndaba yakhe yokuthi ufike wazofela mina, kwakheka ibandla kokusindiseka kwami, kwakheka ibandla lokufika kwensindiso kumina. Nami fanele ngifane kanye naye. Usho kanjalo lapha kuJohane chapter 20. uJohane chapter 20 uverse 21 and 22. Uthini verse 21 and 22? uJohane chapter 20 verse 21 and 22. UJesu wabuya wakubo ukuthula nakubelile njengokuba uFazi engithumile nami ngiyanithuma. Njengoba bengithumile nami ngiyamthuma mina. Ngalesi sikhathi esaphila kanye nabo,
uJesu ubesebenza kanye nabo ekuthunyweni kwakhe. Ekuthunyweni kwakhe noNkulunkulu uJesu besebenza kanye nabo. Usezongabikho phakathi kwabo uthi uJesu njengabe ubaba emthumile, nami ngiyanithuma to create the movement. So usifaka ku-generation 4, besihamba naye siku-generation 3, sisebenza kanye naye ekwakheni umbuso kaNkulunkulu. Asiphumile futhi ngoba sisekuyena ku-generation 3 and 4 ngoba sihamba kanye naye, sihamba kanye nomoya ingcwele, sihamba kanye naye uJesu in creating ivangeli endaweni. Lifikile ivangeli, ngikhethe kamnandi le ngoma kodwa hayi nansi indawo efakayo. Lifikile ivangeli esizweni sabantsundu. Lifike lizoda sihlale phansi ivangeli, angithi. Lifike lizoda sibuyele ezindaweni zethu ivangeli, angithi. Lifike lithi asibuyele otshwaleni ivangeli, angithi. Kodwa ivangeli malifika kuthina asidingi noma ifuna i-implication. Fanele siyibone ukuthi hayi angisekho kule ndawo bekade ngikuyona. Kukhona umuntu okhona kumina osengenile empilweni yami onguNsindiswa, onguvangeli, onguJesu. Ungenza ngishintshe. Lalela, kuthiwa khona abakasindiswayo ngeqoliso abatakwethu. Ngeqoliso bakithi. Khona abasindiswa babe nice. Angabonakali ngokusindisiwe, abakasindiswanga nice. Gentle person. Khona abasindiswayo bavuthe enkosini ngoba kubonakala ukuthi khona umuntu ongenile kuyena. Kodwa abanye laba babanje tight jackets, nice gentleman, lady. Hayi ngisindisiwe mina, ngiyamthanda uJesu. uJesu wanginika ukuthula. Fanele ukuthi ngithule. Fanele ukuthi ngithule. Bangaba ngibona amathenjwa kuleli isithuli isikandala. Angazi-ke mina mhlawumbe mina ngaba isiphukupukwana sokuthi ngangiyithulele ngathi uma sekufika uJesu, hayi ngazibona ngiqeketha nje ngizikhulumela nje sekufika uJesu. Uthi lokho kufikile kumina kungenza ukuthi ngikhulume. Ngingehlule ngomkhulu wami owayisangoma, ngingehlule ngomkhulu wami owayinyanga. Babebayi-4 amawele, ubaba kamama, amawele, imfusi yabo, ulagqibeli, u-anti wakhe, ma-6 bonke babe yizangoma nenyanga. Kwakufika babe sithi banomuntu obangenileyo. Ngehlulwa yibona mina ukubona ukuthi ukhona umuntu ofikileyo empilweni yami oletha impilo, ngoba khona kuthiwa yingulo emhlophe. Bayagula bona, kodwa kuthiwa ngesiXhosa yingulo emhlophe. Bayagula bona, mina ngiguli, ngiyaphila mina ngoba uJesu wafika kimina ngaphila. Angifani nabo omkhulu bami, angiguli, anginayo ingulo emhlophe, kodwa nginoJesu onani, one-purity okumina, ongcwele okumina, ofuna ukuthi ngiphile ubungcwele, ngenze ubungcwele, ngidlulisele ivangeli kwabangenalo ivangeli, ngingathuli ngalento engiyizuzile. Hayi mina ngumtsindana, ngingusele, ngifundise ingane, ngeke ngikhulume ngalento ngizophoxeka esikolweni. eMaseri bamxosha bakuThibanyana, efundise eMaseri high school, efundisa khona. But hey, young man, are you here to preach or to teach? But I'm here for both. I'm here for both. Because both of these, they change people.
But the khetha between teaching and preaching will give you 6 months. But I, even 6 months, he khetha manje to preach. Ibhodi yathi hayi sohlangana. What are you khetha manje to preach? Yahlangana ibhodi. Yabuya ngeveke ezayo. Wathi umsebenzi uphelile. Young man, wathi thank you. Kanti bambizele evangelini ukuthi uyoshumayela ivangeli. Ubaba uThukanyana, and he became the man of Africa, eshumayela ivangeli in all Africa. And he became better than the people of abemxoshile esikolweni. Ngoba kufike bani, kufika uJesu, kufika insindiso kuyena. Iyazi, iyamtshela ukuthi this is the one obizelwe yona wena. Ungalahlekelwa nanguwona lo msebenzi. It is not better, lo msebenzi is not better than what is in you. Engenileyo kuwena. Or he became better than those teachers already khona la. Manje nake kuthiwa ke lana ke, as the Father has sent me, nami ngithumani. Wasinika umoya oyingcwele. Wasinika umoya oyingcwele. Akakafiki lo umoya oyingcwele ukuthi uyehlele kubo abantu, kodwa kubapostoli bakhe wabanika umoya oyingcwele. Akafiki lo ukuthi kufike iPentecost. Wabahlomisa ngomoya oyingcwele, wabahlomisa ngamandla kamoya oyingcwele ukuthi uma engekho phakathi kwabo bakwazi ukuqhubeka. The very same day uPetro washumayela. Ngoba moya oyingcwele ufikile kuyena, zange kuthiwe sizokusa eBible College lapha eESA noma eUPI ukhe qale ube ufundiswe kuqala ukuthi mase uqedile-ke sibe sesiya kubheka sibe sesikubeka izandla after 10 years uqala ushumayela. Hayi nje ngibangelisho bathandekayo kodwa kumina is very long leyo leyo. Very long leyo leyo. Uma sefikile akalindeli ukuthi uzoyifundiswa. Uma sefikile umoya oyingcwele kuwena, uma sefikile imfundiso kuwena, ithi khuluma ngaloko kwenzekileyo kuwena without uJohn noPaul nama-theories abo. Kodwa ukhona uJesu usefikile empilweni yami. Ngikhuluma ngayo uJesu nale nto ayenzile empilweni yami. Angikhulumi ngokunye engisezokufunda. Asisho umbango ukuthi don't go to the Bible College. I'm not saying that. I'm not saying that. I'm not saying that. Yithi insindiso yiyona eyakuthi eBible College. Ayo Bible College ezokusensindisweni. Ayo Bible College ezokusemsebenzini. Bagcwele lapha eUPI. People who do not know Jesus. There are 121 of the students who do not know Jesus lapha eUPI. There are 121 million students eESA nakuwona ama-Bible College who do not know Jesus. Bavele baya kwi-Bible College akazi Jesus lutho. Mina ngikhuluma ngale ndaba yokuthi wafika uJesu, yafika insindiso. Yiyona insindiso zaseBible College. Ngekho uye nje uwalk. Kodwa insindiso izothi kufanele ukuthi uyofundela umsebenzi wenkosi, uyofundela izwi lenkosi. Uma selifundela izwi lenkosi uNkulunkulu mhlawumbe akhulume nawe, so uphumele eBible College after 10 years ukuthi hayi fanele ungene emsebenzini wakhe, ungene emsebenzini wenkosi usebenze. Ngoba vele usemsebenzini wenkosi, the very day wasindiswa usemsebenzini wenkosi. The very day wasindiswa. Ngoba insindiso ikuvezela ukuthi sebenza. Manje ke usinike umoya oyingcwele to participate in the building of the kingdom. U1 Peter chapter 2, uPetro oqala chapter 2
Petro wokuqala chapter 2 kuno verse 9 and 10. Petro wokuqala chapter 2 kuno verse 9 and 10 la. Kuno verse 9 and 10. Omnye lesiphenyela lapha yakulokuzana kwabaseKolose chapter 3. Omnye lesiphenyela vale lapho nje sizozwa kuyena kodwa ngifuna ukuthi 1 Peter chapter 2 verse 9 and 10 uthini? Kepha mina ngilokuzana kwethiwe uKristu okhona isizwe sigcwele abantu abazuziweyo ukuze kushumayele ubukhosi balowo wankiza niphume kumnyameni ningene ekukhanyeni kwakhe okumangalisayo ekade nangesizwe isizwe kepha manje niyisizwe sikaNkulunkulu enaningahawelwanga kepha manje nihawelwa ukuze lapho ngifune mnandi ukuze nishumayele ubukhosi balo wanilizayo nishumayele ubukhosi balo wanilizayo niphumile ebumnyameni. Zikhona izinto ezidiscourageayo ezilaphaya eziza no trickle down theory no handout. Zikhona izinto ezidiscourageayo kodwa singazinaki ngoba he is powerful yena umoya oyingcwele okuthina. Insindiso yethu namandla kunalezi zinto ezidiscourageayo. Iyona esiqhubezayo ukuthi siphume siyokwenza umsebenzi. Mina bese ngithe ngiba ngahamba nabantu bayafika abantu siyovangela kodwa isithathe singene sikwane inkonzo yokuvangela igcwala imoto ethi phama nenye imoto yesibili igcwala nayo ethi phama sifike lapha siphethe isibhama kithi sizozingela phela siphethe isibhama ezeli sikaNkulunkulu ofakazeli alifakazeli khona insindiso fakaza bakufakazela lona kuleveki nakuleveki ezayo uyofakaza yena ababili nakuleveki ezayo uyofakaza yena ababili nakuleveki uyofakaza bona bonke abanye laba sengikhethe ukuthi ngizoba udrayiva veki babeke kugoduke ngekhaya ningifonele maniqedile ngizolanda ngoba yona nabantu phela sizodumula inyamazana sidlula inyamazana abathubuli baphethe isibhamu sidlula inyamazana abathubuli baphethe isibhamu ungathi uphethe isibhamu udumula inyamazana ube ulingisa nje nathi inyamazana isibheke inyamazana ithi ungadubuli ibhekile inyamazana ithi uphethe isibhamu hayi bazela na ngcono ube ngudrayiva ngibashiye ngingayiboni le nto ukuthi sizozingela ungayibambi inyamazana inhliziyo yami lebuhlungu kanjani. Abanye kulezi nyamazana ngihlangana nabo hey baba yamnandi inkonzo ilethileyo ekhaya ngisho ngaphakathi impindi kanjani inkonzo esilethileyo kwakho ngoba asekuzuzanga ngifuna udlula lapho bathemba kodwa ithi le ndawo 2 Peter chapter 2 1 Peter chapter 2 verse 9 and 10 sishumayele ubukhosi balowo wasibizayo. Shumayele ubukhosi balowo owasibizayo. Uma senza kanjalo kwakheka i-movement yamakrestu, kwakheka i-local church kuleyo ndawo ukuthi we don't have amandla okuyimaneja leyo local church. Ayondaba yethu leyo yekaNkulunkulu, uyena ozokwenza. Uma sebekhona abantu basindiswa kuleyo ndawo, uyena uNkulunkulu ozoveza icebo lakho ukuthi how to manage and how to run that local church. Akuthina kodwa nguyena uNkulunkulu ozoyilawula.
nathi ndabemnandi ngiyithandayo bathandekayo lapho kwabaseKolose chapter 3 verse 22, 23, 24. Ngicabanga ukuthi 24 nayo ukhuluma noma 23 ukhuluma ngendaba yokuthi nikhonze inkosi ngokwenza njalo. Nikhonza inkosi ngokwenza njalo. Kodwa ngicela nifunde ningafundi lokho kwami. KwabaseKolose chapter 3 22 and 24. KwabaseKolose chapter 3 22 and 24 to 24. Nalelani zonke labo abangamakhosi ethu ngokwenyama kungekho ukuthenga amehlo njengabathokozi sabanye kodwa ngobuqotho benhliziyo niyesabe inkosi konke nikwenzayo kwenzeni ngenhliziyo kungathi kwenzelwa inkosi abantu nazi ukuthi niyabamukela umvuzo wenu enkosini kwenzani inkosi uKristu. Bekade ekhuluma lapha ekhuluma kusuka ku-18 ngamakhosikazi ukuthi kufuneka enze kanjani, ngamadoda ukuthi kufuneka enze kanjani, ngabobaba ukuthi kufuneka ukuthi benze kanjani. Usefika-ke ezincekwini ichaka fike ichake ngithi yini kanene isichaka e7 ngithi uDulos ngithi esiGrikeni Dulos isichaka uDomet balose radio baba inhlekelele uDomet. Manje ngifanisa mina nawe njengesichaka esikaJesu Kristu. Mina nawe ngifanisa nesichaka. Uverse 22 ukhuluma ngesichaka ukuthi baleleleni laba baniqashile kodwa abasemhlabeni balaleleni. Uthi-ke benze external service. Uthi mayingabi external service kodwa mayibe service, a sincere service that comes from the heart and the fear of the Lord. Uma sikhona insindiso isenza ukuthi uma sikhona uze athi laphaya as those who merely please men, but nina ibane ne sincerity of heart and the fear of God. Kube khona lokho kithina uma sikhonza yena ukuthi utheni uJesu kuthina, uthe sishumayela ubukhosi bakhe, sishumayela ubungcwele bakhe, utheni uJesu kuthina, uthe njengoba uNkulunkulu wamthuma uthuma thina. Fika Mkhize mabusani uNkulunkulu usithumele thuma umfundisi futhi siyashumayela thunyiwe uNkulunkulu ngeke ninaye lokhonza phela sonke ukukhonza kulona thumile uNkulunkulu, thumile umfundisi wethu usithumile nathi asabe simsapota ngoba uNkulunkulu usithumile. Sizomsapota thina ngoba uthumile uNkulunkulu. Msapota ngokuthini? Ngokuthandaza. Somsapota ngokumfonela. Kuba abantu abathunyiwe yilaba abaphambili angithi. Omnye akathunyiwe umzalwane angithi. Asithunyiwe sonke thina madlame. Ngithi asithunyiwe thina. Thunyiwe bishop, thunyiwe umfundisi, thunyiwe upope, thunyiwe labo bantu. Kodwa thina sithunyiwe. Uthi-ke manje na-ke la whatever you do your work inhliziyo yakho evulelekile.
uye uNkulunkulu, kungabi ukuthandisa abantu. Utsho verse 23, wazi ukuthi uyoyithola i-reward yakho, inheritance. Ngoba it is kunguNkulunkulu, kunguJesu lo umkhonzayo. Uverse 24 ngasekugcineni uthi it is the Lord Christ whom you serve. It is the Lord Jesus Christ whom you serve. Awenze ukuthi ngoba thina esontweni sinendaba yokuthi siyaqhuma fanele ukuthi silindeleke i-outreach. I-outreach yethu izoba ngoLwesithathu, ngoMonday, ngoTuesday, ngoWednesday, ngoThursday, ngoFriday, ngoSaturday, ngoSunday. Awenzi lutho for 6 days. Insindiso yakho ayikunyakazisi for 6 days. Ikunyakazisa on Wednesday kuphela, lapho kune-outreach khona. Hayi sengiyaphuma-ke, namhlanje nginedolo, Nkosi yami angisezokwazi ukuya khona ngoba idolo lami libuhlungu. Kring, wethindana ongiripota angizokwazi ukuphumelela kwi-outreach. Ubuthembisile nje ukuthi ngalolu suku ngizokuya, so 7 days wonke awenzile lutho, akhulume namuntu lutho. Insindiso yakhe ilele, isamele ngaleso sikhathi. uJesu wakho ulele, hayi Nkosi yami, angisho wakho ngisho wami bafowethu, nginga-offendeki, ngisho wami uJesu ulele. Lele emkhunjini angazi bantu bethu ukuthi ulelephi yena, kodwa ulele. Manje-ke ngifuna ukuqedela abantu bethu, ngikhuluma too much ngeke ngiqedele. Uverse 16 anengifundeleni yena lapha kwabase second Corinthians chapter 5 verse 16 anengifundele yena. Kanjalo thina asisayokwazi umuntu ngokwenyama, nokuba lesimazi uKristu ngokwenyama, nokho manje asisamazi. Ngoba seyishintshile impilo yami. Noma bengimbonile mhlawumbe ukhuluma lapha njengomphostoli phela, noma bengimbonile ngamehlo, angisamazi ngamehlo. Noma ngihamba naye, angihambi naye ngokwenyama ngimbona, kodwa ngihamba naye ngoba sengikumoya oyingcwele kanye naye phethu Jesu. Useyangisebenzisa umoya oyingcwele ngoba sekufika imfundiso kimina. Ngingakethi lapha kulukhuzana kuJohn chapter 1 verse 12 and 13 ukuthi laba abamamkelayo uNkulunkulu uJesu abazalwanga ngentando yendoda nentando yenyama, kodwa bazalwe nguNkulunkulu. So ushintshile lo muntu completely, akaseyena owakayina kuthiwe ngumfana wakaChawe uWilkie akaseyena kaPhula futhi, kodwa useshintshile, usezelwe uNkulunkulu, usehamba ngokwesithethe sikaNkulunkulu, usehamba ngokomlayelo kaNkulunkulu, akasahambi ngokomlayelo wasekhaya kubo. First John chapter 3 ukhuluma ngendaba yokuthi sibona abantwana bakhe, uthi bheka uthando uNkulunkulu asithanda ngalo lokubiza ukuthi singabantwana bakhe, futhi sibo. Ngoba kufika insindiso kumina engenza ukuthi ngibe ngumntwana kaNkulunkulu, ngifane naye uNkulunkulu, ngibe indlalifa kanye noKristu uJesu, ukuze ngenze umsebenzi uJesu wayewenza. Ngingaqhutywa muntu kodwa umoya oyingcwele
kungiyena ongiqhubayo. Ngithi uma ngithola iBhayibheli study ngitawuka ngathola ibhansela. Ngathola ibhansela yangisiza. Ngithi uma ngithola imfundiso ngesonto ngathola ibhansela yangisiza. Yabona kusasa zobathola lapha esitobhini. Zobathola lapha esitobhini. Lapha emsebenzini bazongazi uma ngifika kusasa. Bekade ngayazi le ndaba. Bekhe bangibuza futhi lo mbuzo ngaxakeka. Useshumayele kanjeni ubongumusa la esontweni namhlanje. Sengiyitholile indaba. Ngathi ngasa ngiyoxoxa le ndaba kulaba bazalwane engisebenza kanye nabo. Ngiyoxoxa le ndaba kulaba bazalwane engifunda kanye nabo. Ngiyoxoxa le ndaba kulaba bazalwane engihlala kanye nabo ekhaya. Awanda abangaki abakwazi ukuthi usindisiwe ekhaya. Abantu abangakanani bangaki abakwazi ukuthi usindisiwe ngoba ekhaya bakwazi ukuthi uyakhona ulunge kabi uyakhona. Yambona nje uma kuze wahamba waya esikoleni seBhayibheli uyakhona indlela emangalisayo akaze khona la ekhaya okholwa njenganayo. Abayazi indaba yokuthi usindisiwe, hayi le ndaba yokukholwa esixoxa ngayo. Yazi sifaka indaba yokukholwa isifaka kwi-religion. We become a religious people. Namathimoni ayakholwa. Amathimoni ayakholwa namathimoni. Akhona zakhathazele amathimoni. Kodwa wona imfundiso le mina enginayo. Hayi ke ngiyehlamba bathi ngingubaba ophoxayo lapha kithina. Ngitshela mina nje kahle. Phakathi isandla. Kusho lutho ukuthi usindisiwe lo. Ukusokuma. Akusho lutho ukuthi usindisiwe lo. Ukuthi hey bazalwane ngiyamkhetha uJesu nami, ngithi ngimkhetha uJesu nami kanti akusho lutho kumina ukuthi usindisiwe. Into engiyifunayo, let me see Jesus in you as you go about. Let me see insindiso as you go about. Let me see umsebenzi wensindiso kuwena as you go about. Then ngizosho ukuthi hayi sindisiwe ke lo mzalwane. Sindisiwe lo mzalwane. Mhlawumbe ngiyishintsha ne-method, ngizovele ngiyishintshele mina. Ngithi hayi sifuna sikubone kuqala before sikubhaphathize ukuthi ubani oseke naye la esontweni. Hayi sesishintshele i-constitution bazalwane. Sisho kanjalo sithi ubani oseke naye la esontweni ofakazelwe wena noma engasindisiwe noma esindisiwe. Ubani ofike naye umfakazele. Then sesiyoqumba lapha emanzini. Ngoba uningi lethu bazalwane hayi asifuni nje ukuthi lapho kwabase-Efesu chapter 2 kuthiwa uverse 10 uthi sihambe emsebenzini ayilungiselela ngaphambili. Uma sesizwe lensindiso sihamba ku-freeway ayilungiselela ngaphambili uKristu Jesu ukuze senze lo msebenzi wakhe. Sugele movement level generation 4 movement creating local church creating. Uma sayigcwele leli, uma sayewaninga abantu abasuka kwindawo eziningi. Yazi le ndaba yokusuka usuke kuphi lapha kuthiwa kuphi le ndawo yakho mkhizi. Usuke eHenley 30 something kilometers. Uzoba ngatshali bandle eHenley umkhizi. Ngatshali bandle eHenley umkhizi. Bethe umntonyana. Ngatshali bandle khona lapha eHenley. Awas, okay. Ngizothola ngoba bese ngibuza yena ukuthi ngatshali khona la. Athi ngikhathele ukusebenzisa ipetrol. Ngiye kuphi khona? Ngiye le embali. Kodwa ngizofuna abantu abawu-4. Xa ngizoqala i-local church wena abantu abayi-100. Ngizofuna abantu abawu-4 bafakazele. So bawu-6 nonkosikazi wami. Ngizofuna abantu abawu-2 sibe bayi-4 nonkosikazi wami. Sikhulume indaba yevangeli khona lana. I-Bible study bafake emotweni. Yonke i-Bible study ngiyofunda kanye nabo. Ngesonto ngikhonza kanye nabo la.
ngoba basenjani umoya ongcwele uyangikhubazela ukuthi ngithini ngiveze lezi zindawo ngoba inkinga yethu ukuthi thina masisindisiwe sisindiswe ukuzofakaza la ngaphambili angisho ukuthi kurongo bazalwane angisho ukuthi kurongo siyakufuna ukuthi uzofakaza la ngaphambili uma uzofakaza la ngaphambili siyezwa ukuthi uyakhula noma ukhuli ensindisweni indaba enkulu yokuthi fanele siyiqondile insindiso siyiqondisise insindiso ngoba insindiso ngiyabonga kulabazwana bebekhuluma lapho ithi bayifika kumina abonakale abantu bawabona ama-implications ensindiso kumina akusho mina kusho abantu angithi basho kanjalo kuPetro noJohane abantu bebabona bathi noma kubonakala ukuthi they are not educated noma bebonakala ukuthi they are not trained kodwa kuyabonakala ukuthi bebekanye noJesu kuyabonakala ukuthi banensindiso kuyabonakala ukuthi baphila kuyena uJesu kuyabonakala ukuthi bahlomiswe umoya oyingcwele ukuze bakhulume lezi zindaba hayi i-IT specialist umbanyana IT specialist makhompyutha adlula la akhona evesi ayifakayo kula makhompyutha izodlula ebantwini khona evesi ayifakayo izodlula ebantwini iye kubona angazi kodwa angazi kodwa ke ngizama ukusho kanjalo ukuthi inkinga yokuthi abantu bethu abanye abashisekeli ivangeli bayathula uRevelation ngikhuluma into uRevelation chapter 3 cela ningifundele uRevelation chapter 3 ngiyagcina njengalokho bathathekayo lesibona nesikhathi sami ukuthi asengivumeni uRevelation chapter 3 Sambulo chapter 3 verse 15, 16 and 17 verse 15, 16 and 17 Sambulo chapter 3 uthini angizwa sengathi ngalo uyabana noma uyakushisa ngakho-ke njengalokho sibili ungashisi ungabandi ngiyawuhlala ukhophi umlimi wami ngokuba ngicebile kangiswele lutho kanti kawazi ukuthi ungolusizi nohawukele nomqobo nokuthekana nohamba kusho ebandleni yasePhiladelphia uma kusho ebandleni kusho kuma-individuals lapha uthi ngiyayazi imisebenzi yami uyayazi uNkulunkulu imisebenzi yami uyayazi uNkulunkulu wasindiswa noma uzange usindiswa uyayazi uNkulunkulu ukuthi uqale nini kungashisi uthi manje awubantu awushisi undikindiki nje wesififi nje into elokuwonga nje awushisa lapha ababoni abazalwane ukuthi ikhona indaba lapha kula muntu ababoni nabasesitrateni sakho ababoni nabakini ukuthi ikhona indaba la kunomuntu kodwa indaba eyahlukile engafani lezi zindaba esizijwayele yebo iyehluka ifani lezi zindaba esizijwayele ngoba kufika insindiso kumina ufika umuntu nje empilweni yami ngabe nomehluko ngeke asho kanjena kuwena uNkulunkulu uma usebenza ukuthi ngizokwenza kanjani ngizokukhafula hayi uNkulunkulu womusa uNkulunkulu wothando ngeke akwenze lokho uNkulunkulu
yongena kanjani kanti ezulwini lokumlilo uma uNkulunkulu ekhe kwenze lokho? Ngena ezulwini lokumlilo ungenayo intokozo injabulo yelokhuzana yensindiso yakho, ungenayo intokozo yensindiso yakho, ngoba uNkulunkulu has spew you out. Angikho ngikhona. So ngizama ukusho kanjalo abathandekayo ukuthi asikuqapheleni, sengiyekile, asikuqapheleni ukuthi singaze sifakwe kuleyo category enjalo, kodwa sishise size siyongena ethuneni, simthanda uNkulunkulu, siyazi insindiso ukuthi iyini. Ke ngisho kulaba bethu lapha lokho ngithi abanye bethu bazele nje esontweni ukuze beclub yabantu nje aba-right, club yabantu aba-right. Ngcono nami ngiyozi ngasekhaya kwakushiya, ungcono uyozikhoselisa ngaphansi kwebandla, kwenzela ukuthi uma ungcwati ube nomngcwabo omkhulu. Ngasekhaya amadoda amaningi ngasekhaya ayesontweni ngesonto umuntu phela isithatha sasekhaya sendleleni ngasekhaya la epavementeni bayesontweni. Hawu sesahamba chawu sesobona phambili yesontweni, uma ebuya uzozodana. Bayingosana laba-ke bathandekayo abaneqiniso nabazoshumayela laba. Manje bengithi thina nathi asibalwe kulaba abazoyishumayela le mvangeli, asibalwe kulaba abazoshumayela ubukhosi bobungcwele bakhe, kwakheke ngathi umbuso kaNkulunkulu. Omnyaka sithandazele abantu bethu siye emakhaya, sizoqhubeka nezinye program. So siyahleli khona ohlelisayo kodwa abahleli kubuhlungu kuyakhalisa. Baba uyaphathana ezizweni ukuthi sakusinakeza kahle ngoba kwesizwe lakho bakhuluma kanje liyasebenza. uNkulunkulu ogcwele liyasebenza ngoba asebenzi kahle. Awu Baba wesithanda kodwa kwesizwe sisakhulisa siyakhuleka Nkosi ukhulumile kakhulu Nkosi. Baba sikhulekile imvuselelo ngoba kuyacaca Nkosi ukuthi impela Baba wethu ungcwele silele labona Baba emnyama bafele ezulwini Nkosi sizwile uthando
singofakazi sibonile baba usekhona sibonile baba wethu egcwele kodwa uNkulunkulu ogcwele sijule baba wethu ugcwele abantu bephela baba wethu koze babuhlungu kakhuluma nguwe ngezwi lakho ngengeke ngokulobu umntwana ukuthi uNkulunkulu ogcwele usibizela wenzi mama wethu ugcwele sizakuwe sifukala madolo ngoba sicela uxolo uNkulunkulu ogcwele ukuthi Jehova usukhulumile ngalo njengenjwayelo ungabi njengenjwayelo ukuthi ukhuluma njalo ngezwi lakho kodwa sike sihlomule baba wethu ugcwele siyabonga siyabonga ukuthi uyasithanda ufuna ukuthi uNkulunkulu ogcwele noma usubuya baba wethu ugcwele wazi ukuthi ukhulumile ngezwi lakho sisize Nkosi sisize baba wethu ugcwele ngenzeni ukuthi sithi naleli isonto sizwile nalezi mpilo sizwile kodwa umphumela ungabonakali baba wethu ugcwele umphumela wakho uthi uNkulunkulu ogcwele awungeni ngezimpilo zethu safumana umoya ogcwele kumele kubonakale uNkulunkulu ogcwele phela nathi sidala baba wethu ugcwele abanjenganathi esizokhuluma kubo izwi lakho sisho sibheka mina sisho singanamahloni sazi ukuthi Nkosi sihambe phambili siyabonga baba wethu sibonga uNkulunkulu ogcwele sibonga baba wethu sibonga kodwa uNkulunkulu kukhulu kakhulu ukuthi baba wethu ugcwele sisize Nkosi ukuthi kungenzeki Nkosi ukuthi njalo bakhulumisi bakho baba wethu ugcwele ukuthi sifana nabatata sangena emanzini ophume bakumile ungabekele emanzini kodwa izina lakho sisibeke izina lakho uNkulunkulu ogcwele lisenze uNkulunkulu ogcwele sishisele uma baba wethu ugcwele uhlala emzimbeni ufudumale ngoba baba wethu ugcwele uyabonga ndibana sizothi Nkosi sizothi baba umsebenzi ongakwenza empilweni zethu kodwa ke baba ukhulu sibonga ukuthi awusilibali sibonga baba ukuthi awazi ukukhuluma sibeke isidingo ingakho baba sithi Nkosi sisize baba wethu ugcwele sisize Nkosi siphume sibambelane sithi uNkulunkulu ogcwele sifuna ukubuzo lakho ufike uNkulunkulu ogcwele siwenzile umsebenzi siyakholeka kulekela nomunye masendayo ngaphakathi bakho ozifile babizela ukuthi uNkulunkulu ogcwele athi ngifuna ukwenza lokho athi lokhu ngiyashintsha kulokhu uqala kabusha awusisize baba simselele Nkosi siqale kabusha baba siyabonga uNkulunkulu lakho baba wethu ukhuluma sesishiya ngesikhathi siqala kabusha ngokuba ngingathi besiphamaka kwesivele ukuthi siphamaka asinawo kodwa manje kusatholakala lokho siyabonga vusimbusele Nkosi bonke nomunye baba wethu ugcwele phela nomntwana wakho Mazethi wathi ngesitanda sihlanganele uNkulunkulu ogcwele bezindabeni siyabonga ukuthi Nkosi uzosivuselela MC.